Isihloko sethu esisoba naso sithi insika. Balaleli emakhaya nibuyele nomlayezo ohlelweni Vuka Ungalalali. Sanibonani bafowethu, kuphi nakuphi, zonke izindawo lapho kufinyelela khona lolu hlelo, sisho khona sithi vuka ungalalalali. Sesidonsile impela lokhu sihamba kancane kancane nalo hlelo, sizama ukucushisa abantu, sizama ukunikeza abantu indlela eya phambili, indlela ezobakha, indlela ezobanikeza ikusasa labo. Asisho-ke ukuthi la maybe sazi kakhulu kodwa ikakhulukazi sizama ukuveza lawo maqiniso lawo ukuthi empilweni kumele sihambe kanjani ukuze sizokwazi ukuthi ezinye zezinto sizibambe ngenye indlela. Asiphinde futhi, isihloko sethu namuhla sithi insika. Insika-ke bafethu siyazi kuyi ngokolwimi olujwayelekile singayibiza ngepali. Ipali elima endlini between indlu lime lisuka phansi libambe phezulu. Insika beyivamise ukuthi ibe sezindlini zikaguqa, ibe sendlini yerondo noma le ndlu le obekubizwa kuthiwa kukwagogo. Yebo, lezi ndlu ebeziba urawundi kungakafiki izindlu zey'tina zama-blocks, bekunalezo zindlu zakudala. Insika bekuba ipali elima phakathi, ngolimi lwesiZulu isixhobo esima phakathi nendawo sibambe phezulu. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi ziwu-two zishiya iziko la phansi bese siphakame ngaleya siphinde siphakame ngapha uma uza ngasemnyango zibambe phezulu. So lezo y'gxobo lezo noma leso sigxobo sibizwa kuthiwa yinsika. Insika-ke bafethu yisuke ithenjiwe ukuthi njengoba ibambe ibambe indlu ibambe phansi yabamba phezulu endlini, kusuke kuyiyo kakhulu kakhulu ethenjiwe ukuthi indlu ingawi kodwa yaze yawa insika yila kuqala khona khona ukuba nenkinga. So ngifuna ukuhamba nawe kahle njengamanje ukuthi insika mangabe izokuwa noma izo izophuka ayivamisanga ukuthi ivele ithi phaqa, ivamise ukuthi ibe ney'mpawu ebonisa ngazo ukuthi ngelinye ilanga kuzoba nenkinga la. Uthole ukuthi iba nokufafafafabuka umnikazi wakhona aze azame ukuyibamba ngendlela ayibamba ngayo ngoba usuke esaba ukuthi uma ngiyisusa iyawa le ndlu. So kufanele ukuthi ngamanye amazwi le nsika ihlale imile ukuze le ndlu le izothi uma iqala ithi ingawi lokuthi ithi vu phansi, just ukuthi izoqala ibanjwe le nsika bese kuthi laba abangaphakathi bakhone ukusheshe bephume babaleke ingakaweli phezu kwabo indlu. Umsebenzi wensika loyo. Futhi-ke insika uyakwazi ukubambelela kuyo nje uyamele kuyo ngoba kusuke kungonakalanga niks. Ibambe indlu nendlu ibambelele kuyo nawe ubambelele kuyo. Siqonde ukuza lapha-ke bafethu ukuthi-ke ngicabanga ukuthi abaningi sebeyangizwa manje ukuthi ngibhekephi. Akuve kubuhlungu noma akuve kuyinkinga ukuthi uzobona umuntu ebambelele komunye umuntu emenza insika yakhe. Akuve kubuhlungu ukubona umuntu ebambelele komunye umsebenzi emenze insika yakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi usemsebenzini, wena ukusebenza kwakho osukwini awufisi ukusebenza nabanye abantu, ufuna ukusebenza nalo ozokwazi ukuthi akwenzele umsebenzi ngoba umenza insika yakho. Inkinga la enkulu ukuthi le nsika le one day yaze yaphuka noma yaze yawa, wena uzosala wenzenjani? Akuve kubuhlungu bafethu ukuthi umuntu athi enikiwe ithuba lokuthi aphile yena akhethe ukuthi abe nomqondo dimonyana ahamba nawo. abambelele kuwo ukuze azokhona ukuthi abanye abantu bekhale ngaye left and right, bekhaliswa yizenzo zakhe, engoba yena ubambelele kulesigxobo, kule pali, kule nsika ehlukumeza abanye abantu, yenhlukumezo kwabanye abantu, ubambelele kuleyo nsika leyo. Yingakho sithi ngaso sonke isikhathi wofunda ukuzimela, ungabambeleli ensikeni ongayazi ukuthi izophuka nini. Uyabona le khampani yakho oyisebenzayo, ngoba nje inemithetho phakathi eshintsha njalo nemithetho yakhona, ama-instructions wakhona ahlale eplanwa na today yilokhu, kusasa yilokhu. Uyabona le khaya lakini leli elingenasibambelelo, elingale ndlela elingayo, kuhlale kuxatshanwa, kuhlale kwenzeka yonke lento, akubanjiswananga. Uyabona labangani bakho, labangani bakho obambelele kubo, othola ukuthi ngaso sonke isikhathi abangani bakho uyithukusa ey'nkingeni, uze unaba uze unabantu abangakufuni, unazo zonke izimo ezingakudingi ngenxa yalabangani bakho ohlale unabo. And abanye abantu bayabona ukuthi yazini lo muntu lona kahle kahle fanele ngabe akekho kulesimo lesi, akufani naye, kodwa wena ngenxa yokuthi umqondo wakho awuziboni uphila ngaphandle kwalabangani bakho, kusho ukuthi labangani bakho sebephenduka insika kuwe, kusho ukuthi le khaya lakini seliyinsika kuwe, kusho ukuthi le lo msebenzi wakho lo sekuyinsika kuwe, ukwenza ukungcola sekuyinsika kuwe, kusho ukuthi ngamanye amazwi wena unensika yakho obambelele kuyo. Le nsika lena ngiyakutshela mntakababa, one day yaziyawa uyongena enkingeni. Yingakho namhla ohlelweni iVuka Ungalalalali sizokuxwayisa ukuthi awuhlukane nale nsika, hlukana nale nsika, ngoba le nsika le izokuvusa phansi ngelinye ilanga. Kumele sikubheke lokho ey'mpilweni zethu ukuthi ngoba nje ngihamba kanje ngibambelele kuphi, lento engibambelele kuyo ngabe iyiyo yini, ngabe ingeyami yini lento, noma ngibambelele into ekhosta amandla womunye umuntu ukuthi athwale kanzima for wena. Sibonile bafethu empilweni iphelile imishado, kwaphela uthando kwabanye abanye abanye abantu, kwaphela konke ngendlela okwenzeka ngakhona due to kunabantu abangakhoni nokungena othandweni ngoba bona bangena bangenela ukuthi lo muntu angena naye uyoba insika kuye, and once hour kuba nenkinga. So yingakho-ke sikhuthaza kakhulu ukuthi insika awuhlukane nayo, hlukana nale nsika obhekene nayo, akubambelele kwinsika enguNkulunkulu, bese uzokwazi ukuthi ushintshe lesimo lesoyiso ukuze uzokwazi ukuthi uphile kahle nabanye abantu futhi ubaphilise abanye abantu. Ngeke wena uthembele ekubambeleleni komunye umuntu kodwa wazi kahle ukuthi akusiwo ngisho umshado, just ukuthi nje yinto nje wena usubambelele kulowo muntu lowo ukuthi uyomxhaphaza. Usuyitshenile wena ukuthi unesiyingayinga sakho ozosixhaphaza, sesiyinsika kuwe ukuthi sikwenzela le ntando yakho. Yebafethu, hlukana nale nsika, niyofa nifele ubala. Le nsika yokusa, le nsika yokungezwa, le nsika yokuxhaphaza abanye abantu, le nsika yokuba isigebengu, le nsika le nsika le yokuba isimo ongasi-understand ukuthi yesani, hlukana nayo. Sekuyisikhathi manje kulo nyaka lona, sekuyisikhathi sokuthi uhlukane nale nsika ubambelele kuyo. Uzolimala mntakababa. Sisohlelweni sithi vuka ungalalalali, insika hlukana nayo le nsika obambelele kuyo, ake ucreate your own thing ozobambelela kuyo. Siyabonga. Vuka ungalalali.